Mina mfethu ngicabanga ukuthi kube wena okhisi bahle. Landile uyazi nje nathi ngikhini noMathemba. Mfethu tshela njani sisami ngaze? Phela ukhala. Ewe. Mfethu ngishayela mfethu. Hayibo mfethu tshela sisami, ngazi ukuthi tshela sisami. Amantombazana manje ayajima. Mina ngithanda ngesikole sentombazana. Ingakho sasini. Mina noma ngathiwani mfethu uyajima mfethu wenzani mfethu ukwazi ukuthi uqhubula mfethu ama-time mina ngeke angishaye mina intombazana. Swami le nto yenzayo. Ukuthi ungana nokuhlangene khona ukuthi uthole nomngane wami. Akusile iqiniso leli noMathemba yajula. Kusekwe nokhuluma nawe santila nani. Rawami, ngifuna ukuthi ngale ndaba yenza ngilizona. Hayi mfethu ngiyakuzwa. Mfethu, uzokwenza njani kube wena uyimini? Hayi mina mfethu bengizokwenza the same thing. Bese uyangijwayela uNtopsi. Mina mfethu into engiyicabangayo mfethu vele nixolelane mfethu siqhubekane nokubaba ngalo. Manje sami sothenga idrink mfethu. Okay. Ngoku sothenga yiphi inhlobo? Abese ubamba uthulisa wecoke. Uba. Gel. Andoda. Imali renda tuyikhokha nini? Bakhokhile wonke amanye ama-custom wena kuphela. Benza umnike imali yakho mfethu. Ungangitsheli mina iy'tori ney'tori mina ngifuna imali yerenti. Ngimnika mfethu imali yami, kule masonto la ngizomnika imali yami. Msholozi ngicela imali yami Msholozi. Ungangidayisi Msholozi. Yazini. Ngeke. Kokusiza futhi. Maphinde futhi ubuye thatha yonke into yakho enukayo la kodwa joyela kahle. Uzoyikhokha nini irenti? Sophisa buhlungu kanjani umuntu. Manje noMathemba egcina ngizala ngizwa isicela kuba nje ngicebe ngempela ungangithi. Awuhamba sangaze ecebe. Ngisho sengithi ufana phela na. Njani sisi? Hayibo bhuti usaphila? Ya sisi ngisaphila. Mina ekhaya isawasha manje izitsho. Ufunani la Msholozi? Buza mina ekhaya ukuthi ngifunani. Azodlala. Njani mama? Sesanjani manje leli muthi?